Angibingelele mbuki lapha ekhaya weNethezeka TV. Igama ngingumzothule ngwakashembe. Umafavuka njengedengabani isamba nesamungo sangalala maqedo lala bafaza nogodleza ukudla. Othi mawuvimba ngala uthi usungale. Ngino Navigator umfuka Gcwensa njengamanje Navigator angivele ngikubingelele ngwamukele kwiNethezeka. Uyabengelela umahlinze ehleke zito umntwana umphenyi isikede kuvela nombolo umsholo ntombe nomgawunto masongweni sagega ubani obesanale ikhothe njengamagonda. Ngiyakuzwa Nkabu nomndidanyana la uGcwensa noma yini umndidane noma uGcwensa. Hayi ake ngithi nje yona kuba iAdidas lokho. Oh iAdidas. Khehla lami masingakhuluma kakhulu kunomcimbi weBhinqa Day. Ngicabanga ukuthi umcimbi weBhinqa Day umcimbi omkhulu la khona kunokukhululela ngoqo ofanele uthita amabhinqa ukuthi awasondele. Mteke baba inhloso nqangi yalomcimbi esibheke kona ngoba sibheke kona ngesabatha lele esiya kulona ungathini kumuntu ukuthi yini inhloso ngqongo noma inhloso yalomcimbi? Okay, inhloso nqangi yalomcimbi ngasho ukuthi ukubuyisela emphakathini ngoba abantu esuke sibamemile kwiBhinqa Day suke sibamemele ukuthi abazo understand inhloso yomcimbi bese kuba ukuthi uma bethinteka einhlizweni bekwazi ukuthi besilekelele befaka isandla amasuku sesisusa endaweni central le event sesiya emakhaya la suke sesiyonceda khona abafundi sesibiza ngeBhinqa educational tour leso sizonceda khona abafundi endawo zamakhaya so basiza benze lento ekuthiwa i-career guidance ukhetha goma streams and all sibasiza ama-applications sifike sishiye lokho esikushiya ngoba uyabona uma uzongena eindaweni zasemakhaya khona semakhaya umuntu okhulele khona uyayuthinteke kuningi uyayibona ukuthi okay eyilana inhliziyo yami iyathinteka kungikhumbuza isimo sokuthi uyakwazi ukuthi kubhlungu kanjani so suke sifuna izinto ezikanjalo ukuthi at least uma sisuke singena lapha singene contact room ngena endlini at least ungene nebhokisi elilodwa lezicathulo ibox eyodwa yezicathulo is better than nothing ungena nje empty handed you understand ngoba abantu abaningi ababuka thina ngenqisimo sokunga understand thina abaculi bayitshela ukuthi hey kuphileka kahle so kubalekile ukuthi sihlahla sibe sibavakashele siyobachazela si-interact nabo njalo bese understand ukuthi siphila impiloni siphinde futhi si-emphasize le mfundo ukuthi balekile yebo ungangaphumelela mhlambe ngemfundo kodwa awusazowafanisa umuntu owazi umbombo kathisha nomuntu ongawazi umbombo kathisha uyanderstand ubalekile la ndlela nje o-approacha ngayo izimo obhekana nazo empilweni kungekho ukuthi hayi uma wenza i-engineering wena nje uyohlezi ubhekene nezimo ze-engineering but isikole sikuvula ingqondo ziningi izinto othi uma uyile esikoleni uyi-approache ngendlela okuyiyona yena nesisoka empilweni nje yonke. Ake ngibuze la Mteka baba ekuthenini ukuthi ungunavigator Gcwensa kodwa umcimbi uthe iBhinqa Day kodwa kuwena ohlele yonke lento ukuthi ize ifezeke kungani wena ukuthi ungalibizanga mhlawumbe igama lakho noma into obuka ukuthi wena ngisho kuthiwa awusekho kuyona ayisaliqhubeka? Kufanele ukuthi noma ngingasasekho besale beqhubeka bakhona ingakho ngizama kancane ngingayifihli ngiye ngathi sikhuluma nomunye umfo ngathi mina ngithanda ukuthi umuntu ongale ayibona into engala be transparent nje ukuthi ngalendlela ukuthi uma sengihambile esalomuntu aqhubeka ethi hayi no lo muntu bengimbona lento beyenza phambi kwami sale iqhubeka ngoba inhloso yini ukusiza kusikhona ukuthi mhlambe kuzokhanda ibusiness ezofuna imali nalokuthi into enza ukuthi ngithi iBhinqa Day ingoba ikakhulukazi uma uzonakusisa kwazi ukuthi abantu abangazwani nesikole abantu abangazwani nokuphucuzeka amabhinqa uyanderstand ingakho ngithe iBhinqa Day educational tour njalo ngoba sifuna ukukhuthaza nalento emabhinqeni ukuthi mabhinqa asifunde nathi sifane nabanye abantwana sifane nabantwana bakwezinye izizwe ukuze sibone ukuthi uma sihluphekile bawuthi sihlupheka ngoba kunjani ngoba njengamanje kuye kuthiwa noma mhluphe kuthiwa hayi wabalekela isikole njani so sizama uqeda lonto leyo kuningi sifisa ukwenza ngaphansi kweBhinqa Day noma singeke saba nawo amandla njengamanje kodwa kuningi sithi njengamanje into esiyifisayo ukuthi kuncedakala abantwana ngento ukuthi bekwazi ukuthi bembathe enyaweni bekwazi bembathe mhlambe betholele ujezi keze ubusika kuyabanda ngisimo sithi bekwazi besizakala ama applications bekwazi ukuthola ikhala kusasene isikhathi ezikoleni njalo ngoba iyabalimaza kakhulu lonto ukugcina seze sephelula i-confidence ehlele ekhayishiswa yelanga ebona ngathi nakekho enough emhlabeni ngesimo sokuthi mhlambe information ubengenayo
akabatholanga abantu abazomchazela kahle ukuthi hayi noma ubani unethuba lokufunda kuno-NSFAS njengamanje uhulumeni kunama university amaningi la eKZN nama university amaningi outside the province eKZN wonke uNSFAS anawo wonke umuntu unelungelo lokufunda kuyafundeka kancane ngama ublokiwe ya aphila wenza zonke into ukwazi ukufunda into ebalekile ukuthi wonke umuntu ebesesikoleni so sizama ukukhuthaza naleyo ndlela. Ngibuye la umcimbi ulapha eGugudlamini Park ma ulapha eGugudlamini Park sibona nokuthi kobe kunama artists ahlukahlukene ayabe khona lapha ngabo uxhaso olukhona noma kukhona abantu okuyibona abafaka isandla kulomcimbi. Okwamanje abantu engingabaqinisekisa abavele besondele kusukela ekuqaleni ngawuphasisa kakhulu Hollywood uba you understand kakhulu inhloso yalomcimbi ukwazile nakulonyaka ukuthi no sizokwazi sikunikeze icathulo noma sokwazi ukunikeza inani elizokukhiphela icathulo ezu200 ngoba kuyimi ukuthi no angifune amasenti azoza ngakimina ngoba azongibangela ukukhuluma uyazi ukuthi sibaningi emculweni kaMaskandi and as understanding ngokufana ku right ukuthi okay afika veze ukuthi okay sifakile isandla kanjena bese kuba ukuthi bayalithatha bona lelo nani kube yibona bayothenga leyo material yeingane lezo idingo zeingane bebuye nazo ke sikwazi ukuthi sihambise besiphekezele futhi sihambise bebona ukuthi sihamba ngendlela ngoba ngifuna ukuthi ngoba bengichazile ukuthi umuntu ongaleya akakwazi ukubona into engapha akusikhona ukuthi kuzokwenziwa imali inhloso ukusiza ukuze sifane sonke sibe nekusasa elingcono. Ake sibuyele la endaweni zasemakhaya manifike endaweni zasemakhaya ngaba kukhona mhlawumbe indlela enihlolisisa ngayo noma kukhona abantu abasuke nisebenzisana nabo kakhulukazi othisha ekutheni ukuthi kube yibona abahlonza lezo ingane ezidinga zona lezi icathulo. Kuye kube nama-email nje angenayo umuntu ethola isimo senhlalo isimo sesikole njalo siba nendlela nathi yokwenza mina ngomuntu ohlezi semgwaqeni isikhathi esiningi siyavakasha ezikoleni sidlule kuma assembly sibingelele sithola isimo nothisha ukuthi kuphilwa kanjani lesikole nje kuhamba kanjani umuntu mangabe no5 yini angakwazi ukuthi mhlambe ngavala ephose ebhakedeni elizokwazi ukuthi mhlambe liphume nani eyisidingo kakhulu esikoleni sibuye ke sihambe siyehuraza ngoba abaningi abantu esibazi sikhulume lapho nalapho siphumelele singaphumeleli khona yazi isikole sokuthi sishoda ngani cela sithengele icapha noma sicela sithengele uphathi sihambe siyovala amawindi ingane ifunda umoya uyangena imvula iyangena akufundeki kahle mayihlitha amade izimo ezifana nalezo yabo noma ingenaso isikhathi eside program because into eqale ngo2022 ngo-August mangizokhumbula kahle kodwa abaningi sebeyazi ngoba ama-email ayangena almost usuku nosuku mase sevula ikhola abantu becela ukuvakashelwa bese sizobona isimo becela ukuthi mangabe sesifikile khona sicela isiphathela nani bese ke siphuma siyophanta uma singatholi futhi sisuke singatholanga because even for mina as ngisakhula ngisanda kuphuma manje esikoleni so kwamina ngisacinga ukuthi impilo ngithathe ngibekaphi kodwa lokho akungivimbi ukuthi ngikwazi ukuthi ngicinge futhi ngicingele nabanye abantu ngoba kufanele ukuthi ekugcineni sonke siphila impilo engconywana. Mvuka Gcwensa njengamanje ungakhuluma nabo ababukeli njengoba bekubhekile kakhulukazi abafisa ukulula isandla ngoba egcineni ezinye zezinto ziyadinga ukuthi kulula isandla zingaba khona icathulo zibe khona impahla mhlawumbe efikile nomuntu onikele ngokuthile kwesinye isikhathi kushoda nakhona ko petrol nokunye mase kuthiwa kuyahanjwa kuyiwa lapho kuningi okungashoda khuluma nomuntu njengamanje ongathi ufisa ukulula isandla njengamanje ekutheni ukuthi lo mcimbi ungafadalali uhlezi uqhubeka kanjalo. Wena uyohlezi uqhubeka ngenkani yami yabo uyohlezi uqhubeka ngenkani yami ayikho into engishayisa njengamahloni yabona leli gama la petrol selilibulele izwe ngoba wonke umuntu uyafuna ukwenza ubugebengu ukhuluma ngopetrol u1 no2 no3 no4 so manje iyangithusa kakhulu kodwa khona ngiyafisa ngengiqamba manje ngiyafisa ukuthi kube khona umuntu ozofaka isandla isavavile for 2 years ngikwazi ngifana nomuntu obhemayo uyathi noma engenayo imali kaGwayi kodwa akalale ngabhemile akalale eqalekile uyangunderstand impela ngibona ubuthongo ukuthi kuyafika so nami ngiyafaka njalo ngithatha kanjalo okay uma into ukuthi ngithenga ngizoyenza noma ngangithatha isikhathi eside kangakanani kodwa khona ngizoyenza yabo kunokuthi ube uhlupho ngoba kunezikhathi la okufanele uma umuntu uphila kufanele ube nama limit wazi ukuthi okay yabona njengamanje u1 no2 no3 cha hayi uright ukuthi ngiwenze ngendlela eformal ngendlela ezobonakala hayi ukuthi ngiqhambe ngo6 o'clock ntambama sengizofuna upetrol ufunela upetrol into ukuthi nokuthi so
akuyona into le ukuthi engingayibeka emthwaleni wabantu le ukuthi hayi kumele ningi ngopetrol oba ngiyahamba ngosiza izingane zesikole kodwa into engiyifisayo mina ukuthi umuntu alethe something ethi wendoda asambeni sendaweni ukuthi bese sihlanganisa okay ngicomfortable usuku lokuthi siyahamba ke siyosiza mina angikhathalele kakhulu imali even though ke le official launch lesoke isekuqaleni konyaka njengale event esiya kuyona nge16 isuke idinga imali but sengakubeka nje amahlombe ami ukuthi okay kufanele ukuthi ngikwathi ngikhuthuluze emaphaketheni ngibone ukuthi ngiphuma nani ngenxa yothando. Uxhaso uthola kanjani umuntu uke officer mhlawumbe naye ukuthi ewenza umcimbi udlodlobala noma kukhona mhlawumbe afisa naye ukunikela ke ngalokho anikela ngakho wenza njani uthita wena? Yebo ngithinta nje nambeni yami kuba u067 974 3133 I mean 067 974 3133 so ke kube isimo nje sikanjalo. Elokugcina ungadlulisa kumbukeli nje manje. Ngiyabonga kakhulu nje ke isupport eninginikeza yona kusukela le program yaqala ngifisa ukuthi siqhubeke nje sibambisane ukuthenini sakhe isizwe esingcono ngikhuluma soke politician kodwa ngiyafisa ukuthi siqhubeke nje sibambisane inhlelo into ngajabula kakhulu nyako odlule namanje ngiswela amazwi okubonga ngiyabonga nje nabantu abahlala befaka isandla ngabala kakhulu baningi ngizothi ngithi ngiyabalo yedwa bese ke mhlambe ngithathe bese you know bese kanti sengizakhela amagama emshilizi ngingasabalanga abanye kodwa nje ngiyabonga kakhulu ngine ngibonge nakuma artist ngendlela supporta ngayo ayaphuma futhi ayawuthakasela umcimbi kunabantu abaze besuke ngiyakhumbula nje last year kwasuko mashelela kwasuko smiramire egoli ba driver beze nakhoze beze kulo mcimbi bezosupport ngisimo sibabe khona kona kulonyaka futhi bazobe khona kodwa still akhonto ongazothi bayithola bayasiza ngoba nabo bafuna ukubona ushintsho emphakathini so ngithi nje uNkulunkulu ababusisa abandisele besondele nje ekuthenini sakhe sizwe right. Sibonga kakhulu umbuke lapha ekhaya igama kumzothule ngwakashembe inethezeka TV ngwangena lapha ku YouTube uthi nethezeka TV ungene ku Facebook nalapha ku TikTok uthi nethezeka TV yimo wakho umzothule umfuka Hliziyo emashumshumu umfuka Skopde lakha lamasoko into batotha badotsele epahleni umphendlemane umama omkhulu kwisigaqa sibhodwa ngaphansi ongaphezulu thina khurikana ngoba zonke into obuzilukundilo hande manda cije mamba cije umshololo ntombi zimbili enyekanqethe enyase Clemota nobonini amajuba amabili eshaya ingoma phansi kwetaba yezulu unoma qofqovu umkhotho odukwe nebindi ayihlangana nangokuzayo yiba